Ama-artist amakhulu emculweni kamaskandi ayacelakala ukuthi aphe ithuba laba abasafuna ukuba ngabaculi bakusasa bakamaskandi. Kubonakala umfana omncane eshaya ingoma kaKhuzani ngendlela eyisimanga. Lo mfana omncane uzakhele ugazi nodumo kubantu, basebethi abantu uKhuzani kumele enze something ngalo mfana ngoba ukhombisa ukumthanda naye kumele amnike i-support. Ayikhaleke. Sure.